Ngikubingelele ke mthando wezemidlalo, ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona. Mawukuthi ufuna ukuhlezi u-updated ke ngezinto ezithinta ke ezemidlalo, make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel, uphinde uciphise notification bell ukuze uthole ama-notification ngaso sonke isikhathi makukhona i-video esiyifakayo. Yebo bafethu ke Orlando Pirates silikhiphile ke lapha ke ijezi ezolisebenzisa ke ngayo ke isizini ezoqala lapha ke ngo-August season ka 2024-2025. impela ke Orlando Pirates ilikhiphile ijezi. Kuzokhumbuleka ukuthi Orlando Pirates njengoba ikhipha ijezi impela ke belingasaqalwa emehlweni abantu, impela ke bese likhona litrende kakhulu einkundleni zokuxhumana efana no Facebook, litrenda ijezi eliputshukile league. Nakho ke Orlando Pirates isikhipha the same ijezi le ebesikade ke siyibona ku Facebook einkundleni zokuxhumana njalo njalo. Impela ke Orlando Pirates likhiphile ijezi. Then there is ijezi le Kaizer Chiefs, nalo ke ekuthiwa ke liputshukile. Lokho kwenza kungangabezeki ukuthi Kaizer Chiefs izothi mayi announce ukukhipha ijezi ikhiphe lona leli elivela ijezi eliputshukile. Singasho nje sithi ke okungenzeka impela ke Kaizer Chiefs kube leli jezi elisebenzisayo ke elaphana ke next season. Nokho ke lihle impela, lihle kakhulu impela ke, noma singazi ukuthi ke mhlawumbe ke ngabe ijezi eyoligqoka mayidlalela ekhaya okanye ijezi ke eyoligqoka mayidlala ke ekuhambeni, kodwa impela nalo ke liyatrenda inkundla zokuxhumana ekuthiwa ke ijezi le Kaizer Chiefs elisha la 2024-2025 season eliputshukile. Asazi ke ukuthi ke kuzokwenzakalani, ngabe izokhipha leli jezi okanye mhlawumbe ke solindela ke elinye. Kuzokhumbuleka last time Kaizer Chiefs ijezi layo leli lifana nalamabhobho lathi maliphutshuka abantu bashaya amakhala baligxeka, kodwa iKaizer Chiefs ithe mayisi announce ukukhipha ke ijezi yakhipha ke lona impela leli abantu abaligxekayo base ke balithanda abantu ngendlela eyisimanga. So impela ke sikulindele ukuthi iKaizer Chiefs izokhipha lona ke leli jezi ke olibona lana. Make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.